Kade alewolo ngalapha yimina ngeqatsha. Mthomeni mfokangubane awatshele nginkinga mina. Mthomeni mfokangubane awatshele nginkinga mina. Gadla kade alewolo ngalapha yimina ngeqatsha. Gadla kade alewolo ngalapha yimina ngeqatsha. Mina ngibhaca ngiyalawela ngithi lemsikhulu angeke ulunge. Ngiyalawela ngithi lemsikhulu angeke ulunge. Ngiyalawela ngithi lemsikhulu angeke ulunge. Mina ngibhaca. Uyawemba yini lamanzi? Macele. Baba. Hey, uyawemba yini lamanzi? Hawu baba. Sengifikile nje namanzi. Hayi, bafazi. Oh, ungibiza kabi kodwa uyacela. Wena uthi nje ngumfazi nje. Kanjalo. Phela Macele umfazi la ekhaya wena. Ungakukhohlwa lokho. Hawu baba. Thina nje la ekhaya umshado wethu wahlelwa. Ngeke nje umuntu othi sithandwa kuyena umuntu ozoshade naye ngokumthanda. Awucela kusho ukuthi mina ungilethele la ekhaya ukuthi ngizoba nje umshini wokukhiqiza ingane, umshini wokukhiqiza ingane. Kanti Hayi cele ngikhathele wena manje. Indlela ongiphatha ngayo ngiyithanda. Noma ufuna vele kuzale mina. Noma ngithatha inkosikazi wesibili. Kumele wenze sure ke manje ukuthi sengumkakho, yimini unkosikazi wakho, akekho omunye ophinde ube naye ngaphandle kwami. Ngikhomba nje, ngikhomba ngeyinzipho. Umfazi onjani wena? Mase ngingasayifaki le nzipho uzohamba futhi uyofuna abanye. Ngiyofuna isibani Imali ngangithola kanjani manje? Bengalithola kanjani manje? Ngoba ngizamile ayikho indawo engifunani ngifuna imali. Kuyika. Hawu ingane yami. Yebo. Hawu ingane yami. Uright ndodana. Ngiyaphila. Hawu ungasho ngani ukuthi wenza ngikhona ukudla kwakho okuthandayo. Hawu idoma ihabele ngabo. Hawu ndodana yami sengikhumbule. Yebo. Hawu. Sanibona sanibona. Julele. Ufunani la? Ingane Thula mfazi. Hawu. Ngithi ufunani wena la? Hey baba Hey mfana, yeka lento yakho kuhlela ucasha ngezidaba zikanyoko. Yebo. Ngikubuza umbuzo ukhuluma unyoko. Ufunani la? baba yekeleni. Mfazi. Ngithe thula. Hawu, kuyoba nini ngichaza la ekhaya? Khuluma wena. Yebo baba kusho ukuthi ezifundweni zami baba bengizenza le goli amatoho akatholakali baba. So kwizifundo zami lezi ze-engineering ngibona ukuthi ngibuye le eGoli baba ngizozama ukusebenza khona la emakhaya baba. Oh. Ngiyaxakeka phela. Ngiyakuzwa ndodana. Ngoba phela sathi thina sihamba siyokwenza i-graduation leGoli. Sithi zothola amatoho khona kodwa manje usozala ekhaya. Kodwa ke kulungile mfana wami. Yebo. Hayi ngiyakwamukela mfana wami. Yebo. Sukuma phela mokuxhola mina. Hawu. Yebo. Yebo cela cela. Ayikho ke asikho ke isidingo sokuthi uzukhonjise indlu la ekhaya. Ayazi indlu yakho. Yebo. Songahamba nje uyozipholisa nje endlini yakho. Ndodana. Yebo, sibonge, sibonge. Kodwa phela ubokhuluma uma uzofika, yeka lento yakho kuvele ufike like akwacela, akubona kwagxumngena. Yebo baba, yebo. Ya, kodwa ke phela mfazi, wena mfana njalo sengithi mfazi, sengiqala ukuthi mfazi ekhaya. Yebo. Phela ndodana sengifuna ukuthi uthole nawe umfazi yabo. Kwenzele nje uzokwazi ukuthi nawe uthole phela yabo la ekhaya phela kumele kubuye kube nabazukulu. Yebo. Hayi okay ndodana. Okay baba. Hayi ke ndodana. Ungayi. Hayi ngisakulungisela ukudla ke ndodana. Hayi singabonga singaphuza amanzi phela. Hawu nkosiyana. Eh njani na? Hayi sikhona sikhona. Nkosiyana. Eh uziphethe kahle inkobo la. Ah ziphethe kahle. Hamba ngohlelo. Yebo. NoJamludi yena naye lo usenayo nethola. Ah uzele. Useze wazala nkosana. Ah madoda silibongele ikhehle nalave lisokolisa lave lithetha. Ewe. Hey, ah ngiyakuzwa. Manje lo mjida wami uKwanto lo ngathi ungizameleni. Ithini indaba yakhe? Oh hayi ngimbonile ngalesikhathi ngikhapha inkomo ngalezi ziyophuza ngale mfuleni. Yebo. Ngamtshela ukuthi hayi uyamdinga wathi aqhamuka noma inini khona namhlanje. Yebo. Hayi ayingezwa inkosi Malanga. Hey ngiyamdinga lo mbhemu. Hayi uzoqhamuka yena. Yeah. Ngoba indoda engiyithembayo. Ah, it's of the devil madoda. Khulekile kaCele. Awu madoda. Hey hamba kanjani madoda? Hey, siphila njani? Ngikhona khona nalezi zakithi. Hey abantu ke babuye baphinde bashintshe Hey, khona. Ngikhona man mehlo madala man. Hey hayi umuntu ukhona, umuntu ukhona. Ngisahle nomelusi la. Hayi ngikhona ndoda ngikhona. Hayi madoda ngeke ngishiye mina ngibaleke. Yebo. Usho ukuthi manje nkosana usaphathanga lutho nje. Hey hayi mbhemu hey. Nothena ukuthi ngithola igumla la phesheya esitolo. Ah ngoba kumuntu usafika wena. Ake ngithi nje iyophinda ibonane mhlawumbe kungenzeka umuntu afake nombhodlela. Hayi anginishiye madoda. Khuluma-ke manje. Ya. Awu ndoda kakhuleka useza ngoba ngithi akukho ntombazane nje la ekhaya. Hayi bo mfethu ngizokhuleka kuwena phela. Hayi mfethu ngabe ngiyinkonkoni. Ah mfethu awuthi inkonkoni uthi angidida since ufikile nje lana ngakubona uvuka ngabashana ngapha abashana bakhala ngawe wena nje uhleli uzivongololele. Wayi beziphi lezo ngane? Izingane lezikhamanzi la emfuleni zithi nginobhuti la ufikile. Ayashisa buya le eGoli. Hey, Ya manje wena woza mina ngikufake ebashaneni vele abashana bagcwele ngawe. Ngizasizifake sibheka abashana le empompini abashana bakha amanzi la. Usho nje? Ngiyakutshela. Hayi nkabe ngoba ngithatha umfaka. Asizifake. Asho-ke mntwana mina ngifaka ebantwaneni. Ya ngiyokufaka ezinganeni lapha ukhiphe lo 25 feet ogcwele la ekhanda. Hey. Mina mna sengizitholele indoda enhle eyisigwili. Woza nazo mamgo. Anikezwa yini? Bengijulele ubuyile amantombazane. So indodana leyo kaCele ezifundweni? Yena kanye. Hey! Hayi ngiyanishiya-ke mina amantombazane. Hayi. Webhatata kwenzakalani kumngani wami? Yekela ingane Thembi. Uthi uzimile ufuna ndoda yakho. Where's me? Ma? Awuvele la ngane yami. Yebo ma. Izolo usheshe wabuya emfuleni. Wawashiya amanye amantombazane. Ngabe ukahle ngane yami? Yebo ma ngikahle. Kuwukuthi nje bekwafika uThembile nemigosi yakhe. Manje-ke mina ngabe ngacikeka angabona ukuthi angibe ngihamba. Yini ingosi enjani leyo edala ukuthi nje wena ushiye nobuhle umngane wakho emfuleni? Bebexoxa nje ngomunye umfana ofikile endaweni. Umfana wabani lo? Uzithulele ma lo kaMacele. Uzithulele? Yebo ma yena ma. Lo kaMacele. Lo hlala le. Uhlala phi konje? Uhlala eGoli ma. Angimfuni kabi lo mfana ngane yami. Uyasithanda nje iziketi. Athi namantombazane yonke nje ithi isiketi. Ula. Ula. Yonke into efana idilozi nje yena. Uyithi mina uyayinamathela. Ngifuna ubani-ke manje ma? Ngizwa ngomahlomo phela. Hhayi ke khululeka-ke mina ma, mina nje ngizibhekele iy'fundo zami nje kuphela. Akukho nje okunye. Asithembe ukuthi unjani ntombazane. Ya kunjani ma. Uzophatha ne-roll on. Uyogeza uyaphi ekuseni? Hayi bo ma ngiyazigezela nje yawu yini ndaba. Ungabe kanti uyamfuna lo mfana. Hayi bo hayi awungeke sakwazi awungeke.